lalela mfowethu ungaphansi angathi thenga sibhale imsimoya musuku accuse, you are accusing me, don't accuse me. akusho mina We are accused. lalela yes Yes. uthi amaKristu namaJuda namaroma akhuluma into angayazi akusho mina accuse yimi ke mayicanga ukuthi yimi ngayivula la kuQuran kusho umdala Yivule. yes Yivule asikwazi ukuhamba leQuran ingavulwanga. Yivule leQuran sibhala ngayo leQuran. Khona nami ngithi mangikhuluma la bazothi no Shabalala siyamuza. So it's not about you baba. It's not about you. Ubaba uMbatha before lento ayikhulumayo le ukhulume ngoMary uNkulunkulu wakhulelwa kwathunya ingelosi asikwazi ukushiya lezo zinto lezo. Ngiyabangala ngoba ngikuchazile lokho simple. Ubaba uMbatha angeke ngimforce mina ukuthi understand. Okay ake ngifunda uIsaiah. Ngifunda uIsaiah. msukuthula na umuntu ephapalaza bese yathula No, uqhubeka asimnike angithi nawe usukunikela ithuba bambathi. Qhubeka now, it's over to you Shabalala. uNkulunkulu bekumele abomhlatshelo ngoba akutholwakalanga izilwane esingakwazi ukuthi zithethelele izono zomuntu kwaphoqa ukuthi uNkulunkulu eze la emhlabeni athathe isimo somuntu. Sure. Right ake siye vesiniki. Ungazibulali saphelele sonke. Mfowethu, dadwethu, amehla akagcwele inyembezi. Ameva ohlangabezene nawo empilweni, ahlabile wafinyelela enhlizweni. Miningi imibuzo onayo engqondweni. Bona usaphilelani emhlabeni. Imihla namalanga kuvela okubi esigebeni. Labo bathembile baphelele emathuneni. Inkinga onazo siphunyukile esifubeni. Akekho ongazezweni. Uthulele bezidla ngase ematafuleni. Ubukholwa kodwa kusathandazeki. Ngisho nesenkonzweni usile kodwa kusakhonzeki. Ngisho isimo sakho asabhekeki. Ithemba ubunalo lihlakazekile, imicabango yakho iphazamisekile, amaphupho akho adukile, usuphila impilo ongayithandile. Imisamo yonke uyivakashelile, imali igcina iphelile, kodwa akukho kulungile. Greetings bafethu siyabingelela lapho emakhaya. Welcome la ekhaya ku Gifted Media. You know I'm always booming with the boom content. Igama ngu Gift Mabunda. Your favorite one. If not yet your favorite, please make sure you click the button and subscribe and make me your favorite one. The one with the boom content. Please bafethu tshela umakhelwane ukuthi let's go and support this young man and make sure we are taking the channel to 50k subscribers. By the way, I want to wish you a happy Christmas ukuthi uNkulunkulu usigcinile kwaze kwabala. Bafethu, I would also like to appreciate for whole this year, you are always making sure you support this man. You always making sure you share your opinion on the comment section. You always making sure you share our content. There is a big pages, who you Facebook, about restorations, many of them who are making sure they share content every time when we post. We really appreciate you for ukusebenzisana nathi and also for the whole this year guys, you being with us amadata wakho, you make sure uthatha remote abantwana and support this channel. We really appreciate Gifted Media. Without you it's not Gifted Media TV, but because of your support it's now known as Gifted Media TV. By the way, lapha Pine Town, if unomntana grade 8 and grade 9 nasi isikolo la ama details akhona posting. Let's go and register abantwana as much registration avulekile. Bathi lapha noma ngathiwa umntwana unenkinga engakanani uthiwa kaphasi, umefika lapha abothisha bakhona baqeqeshiwe and isikolo si registered from Department of Education. So Pine Town ningasahlupheki ngesikolo nangama transportation, isikolo basibeke ngalapho elihlala ngakho ePine Town. And as well, if you want i-diary journal eprintiwe, ilogo lebandla yakho, ilogo ye-organization yakho, ilogo, anything you wanna print out, igama, isithobe, any picture you wanna put your mom, your dad, your son, pictures, maybe it might be a surprise for somebody. Please, unyaka uyaqala, let's go and print ama-journal available to any location usisi uyakhona ukunid deliver wona, naye ama-details nenumber yakhe ikhona kulawa ma-post. And as well, if you also want i-fiber, i-Wi-Fi to any location, please make sure ucontacta usis Grace kule number ekule banner. Make sure you contact manje. And also, as a Gifted Media,
you know we always booming with a boom content. But if you want a music video, gospel, hip hop, or white or jazz, any gospel, any music video that you want, we want us to help with. And we're also going to help you with promotion, kuma radio, kuma TV. Make sure our final talent. Contact us, Gifted Media. We are going to help you. We are so affordable. Shoot a music video and do everything, editing, sound, recording. Please make sure we are still as Gifted Media. And also we provide videograph services and photograph to any event. Siyafika as Gifted Media. Ngizifikela mina uqobo. Ngiyafika kuleyo ndawo and make sure we keep you qualities, memories. Bafowethu, and also might be you have a business that you wanna advertise. Please make sure you also touch in number Gifted Media, and you want to be our guest. You have said story you wanna share. You have a testimony. You have any type of revelation or a vision that you want to share with us. Make sure we are Tinta Gifted Media. We are available. We make sure WhatsApp ukuthi siyawuthola umlayezo wakho. By the way, lesitulo siyangishisa bafowethu, angikwazi ukuhlala ngedwa. Ngenza sure ukuthi ngithola somebody uyangithola ngizohlala naye. Ngomunye umuntu othi ayikho inkolo engeke question. Yonke inkolo kufanele question. Uyabona nale yakho ifihle khoneni. Gifted Media isazofika kuyo. Lelo khona sizofika kulo. Sibuze, why nifaka iphadla nikhonza? Why nifaka igcoko ezinde nikhonza? By the way, today ngivumeleni phakathi kwethu sinenkolo, asinankolo yodwa. Sinenkolo phakathi kwethu, well known religions that we know phakathi kwethu, which is Muslims and also VC Christians. So bafowethu, well, allow me to welcome ubaba Umthiya as well no baba uChristopher. Angazi ngilibiza kahle se. Yeah, Shabalala. Yes. Shabalala. Mr. Mshengu Shabalala. Yeah. Yes. Maybe abanye bayamazi ubaba uMbatha sesaba naye last washo ukuthi nina amaKristu nalonkulunkulu wenu amagay ngathula mina ke ngoba ngipresenta ngayithulela impela ngimsulwa phela mina ngiinnocent kanti uzoba khona uChristopher namhlanje awumKristu kungcono uma ukhuluma into ongabe nomuntu ongayiphenda ukuba ngathi ichannel iba bias. Baba uMbatha awubingelele ababukele emakhaya usho ukuthi unjani wakuphi nabacala ukubona namhlanje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula makube kini nonke umhlaba wonke jikelele iAfrika yonke izindawo ngeindawo amakhaya ngamakhaya sengishilo ngathi lo onibingelelayo uMasithandane unhlakanipho wakwaMbatha ebandleni lamaSulumane. Kahle kahle singama Muslims. Kodwa abantu sebathi amaSulumane kulungile ke sesiyavuma ke vele singamaSulumane ngoba nabo lobuSulumane bonomlando omude. Ngelinye ilanga ngizochaza ukuthi saze saba amaSulumane kwakwenze njani. Kodwa singama Muslims ngokomthetho abazithobayo ngaphansi kwentando kaNkulunkulu. Ngiyajabula ukuthi ngibe nani ke namhlanje sengathi ke umdali angasipha amandla sihambisane nje kahle ngenhlonipho sikhube le ndaba size soyiphetha kahle. Ngibonge kakhulu. Asibonge Baba uMbatha ususithandazele sonke la ekhaya. Angazi noma bowuthandaza noma but ngizwile amathangs okhala bullshit lebesiya. No, siyabonga kakhulu Baba uMbatha Baba uShabalala awubingelela ababukeli nawe ushaye zakhe izithakazelo noma amathangs wakho emakhaya. Ngithanda ukubingelela kakhulu egameni lenkosi uJesu. Ngiqale nje ngibingelele Mabunda mfowethu, siyabonga, siyakubingelela, siyakuhlonipha kakhulu, siyabonga kakhulu ukuzihosta. Ngiyabingelela futhi neguest enginayo la ubaba Umthiya. Ngibingelele bonke ke ababukeli balolu hlelo lolu beGifted Media. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu ngokusigcina. Lona ke uChristopher Shabalala ngidabuka ke eKZN enkandla ngokuzalwa kwami nokukhula kwami nokufunda kwami, and then ngo2010 kase ngimuvela ke endaweni yase Johannesburg eSoweto ila ngihlala khona ke njengamanje. So ngingumntwana kaNkulunkulu ke ngisindisiwe, ngingumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe, ngatholwa umusa kaNkulunkulu. Bese ke ngesiphiwo sakomoya
ngingumfundisi ebandleni Divine Hyper Grace International iSoweto branch ngaphansi ke kobuholi bukaBaba uDokotela uApostle uSP Zulu obased ke eDurban la akhona. Ngiyabonga kakhulu egameni lenkosi uJesu. Amen. Asibonge babu uShabalala. Amen. Yes, babu Mthiya angeke size siwaste nesikhathi but ngiyathanda ukuthi asinike ithuba ubaba uShabalala asazise maybe just I background yakho ukuthi ukhulela kuphi, just ukupha ababukeli your background ukuthi ukhulela kuphi, uhlangana kanjani futhi namhlanje ngoba ngiyacabanga ukuthi awuzalwanga ulikholo noma umKristu noma ukulenkolo kuyo, kuna the way ufika wangena kuyo, ukhula kanjani ubaba uChristopher? Right. Ya njoba ngishilo ngathi ngizalelwe eKZN eNkandla, ngakhulela khona, ngafunda khona, ngaqeda isikole, then kuthe ngo 2010 ngase ngimuvela ngapha ke ngokwemsebenzi ke ngase ngiphila la ngiseSoweto ngokuhlala eDobsonville, ngihlala nonkosikazi wami nabantwana, ngiphethe umsebenzi kaNkuluNkulu eSoweto branch la iDivine Hyper Grace International. So ngokukhula ke basically abazali bami uBishop noma uBishop baseZayoni, ngikhulele eZayoni, ngingumntwana kaNkuluNkulu eZayoni. AmaZayoni ke amaKristu, amaChristians, abantwana baNkuluNkulu abasindisiwe. So ngikhulele eZayoni ke nami kanjalo. Kodwa ke makhamba kukhula isikhathi noma silokhu siqhubeka kuyenzeka uthola ukuthi bese uNkulunkulu kube khona la kukhomba khona, uyabona, bese kuba khona la kukhomba khona. So nami ngithe mase ngina 21 years, uyabona, kwase kuba ke nezinto ezithile uNkulunkulu ke angibonisa zona, noma kwase kuba nomgudo uNkulunkulu angilayela kuwo, uyabona. Then ke ngase ngiyabashiya abazali bami eZayoni, but ayasixabananga nakancane abantwana baNkulunkulu basindisiwe, namanje ngiyaya kubo ngibavisite, ngishumayela ivangeli. Kodwa uNkulunkulu wabe sengibeka ke ngapha kulomkhakha kuyekuthiwa kabazalwane, uyabona. Well ke noma ngingathandisisi kahle lokho ngoba igama lethu umzalwane umuntu oyibona again, umuntu ozalwe uNkulunkulu, whether useZayoni, whether usepostoli, whether useluthela, uma uvume uJesu ukuthi uyinkosi, umntwana kaNkulunkulu, sekushiyana ke ukukhula nerevelation yevangeli ukuthi lo usembulelwe kangakanani. Yabona, ingakho sinabo abantu abasindisiwe abakholwayo, kodwa uthola ukuthi kunezinto ezithile ezisabaxakile, uyabona. Ya, kodwa masilokhu sikhula iqiniso livela noma isambulo sevangeli sivela, ila khona bese kuya ngokushintsha kwezinto. So ngithi nje mbijana la kwi background yami kushuthi from the age of 21 years, I think it was 2013 if I'm not mistaken, ya ngabe sengena ke kuyibandla ke leli kuthiwe labazalwane ke sesibahlukanise kanjalo ke ibandla leli labazalwane. So mangingena kulelo bandla ke sakhonza, ngikhonze khona for the period of 8 years, ngaphinde futhi ngakhula, kwaba nokukhula okuthile, uyabona, ngoba ningakhonza ndawonye, nikhule ndawonye, ni practice izinto ngendlela ethile, kodwa uma kufinyelela knowledge ithi ukukhula noma revelation ikhula, kuhamba bese kuba khona la nishayisana khona nje kancane, bese for the sake of peace kufanele ukuthi bese uyashifta. Then emva kwalokho uNkulunkulu yewangibiza ukuthi ngiyoqala umsebenzi kaNkulunkulu, ngabe sengiyasuka ke ebandleni ebengikade ngikulo engaseva kulo for the period of 8 years, uyabona, ngase ngiyoqala kumsebenzi